Lekhetha igumkhedlela inkosi enkulu Bombela Sithima Samampondo baba mkhulu uNkulunkulu phakade amen. Bafowethu, ake ngiphinde nginivezele nayo incwadi eshibhile. Yabo le ncwadi le ilapho thina sakhuliswa khona-ke singamagumkhedlele imfihlo ekuchazela yona ukuthi yabo nje especially umuntu osuke eyikholo awuthi-ke ngiyikhanyise kahle nakho kukhanyise konke. Yabo nje kahle kahle mawuthi uyikholo ufuna ukufunda iBhayibheli funa kudlule kulezi incwadi eka standard 7 yabo le konke ka standard 6 ayibona syllabus 1987. So le ncwadi le iqukethe onke lamakhosi lawa enu ikakhulukazi ke laba abathi bayakholwa lawo kuyiwona ashintshe nalo iBhayibheli. Engeke ngikhulume ngawo ukuthi iwona njengoba swethu iBhayibheli labhalwa umoya ingcwele labhala lezi iqhwaga lezi nazi ezinye uyibona la ukuze ubambe ibasic ngoba the time uthi uyakholwa kanti awenza business economics ngeke uze kuhlangana ngoba iBhayibheli history, so uzohluleka ukufunda ngoba awuzukwazi ukumukela ukuthi kwenzakalani ngokuthi halamuzi nje ngezinto ezincane. Lana kukhona ngisho amabandla ukuthi o-Anglican Church basungeka kanjani, iwona amakhosi lawo engikhuluma ngawo King Edward. Yabo lana-ke ile okuthiwa i-timeline lokhu esasifunda ngawo la kukhulunywa khona kuthiwa ancient history, middle ages, renaissance, modern history to the future. Yabo yabona lapha yachazwa no-AD which is the Anno Domini in the time of our Lord Jesus Christ. Yeah, lokho kwakusho amaRoma ethi sekuyisikhathi sikaNkulunkulu wabo leli calendar leli eqala ama-ADs. Ya mningi umlando khona la nabo William Shakespeare nabo bavela khona la. Njengoba bengikhuluma nomlando kaPaul ukuthi uPaul wagcina eyinkosi. iBhayibheli kahle kahle lathulwa amakhosi akhona eRoma asebhala nje izinto zawo ayifaka lapha eBhayibhelini ashintsha afaka lokho akuthandayo enzela umbuso wawo. Ubani nje omunye kade ngimjahile la yabo ziningi izinto ezikhona kule ncwadi izona-ke iqhwaga zakoRoma lezi ey'gcwele la ezingamakhosi. Ngibe ngifuna nendaba King Edward lapho nakhona la kusakhulunywa ngayo indaba yokuliforma lona ibandla wasekuphethe wona amaRome la sekune-Christianity kodwa kubangwa beqatshanwa khona lapha kuyiRome le njengoba kwagcina kwaphuma no-Martin Luther nje ngeke ngayibona indaba yabo ivela kancane la wagcina sekuphuma yabo nje ziningi izinto ukuthi isikhathi esincane enginaso ngiyabona nje lapho zonke lama-topic abuses in the church. Yabo bona la nanka manje position of the Pope nangu no-Martin Luther lo wasungula ibandla ubhaliwe naye ngomlando wakhe la nakho lapho esevashela khona eRome nanka ama-topic akhuluma ngako lokho zonke lezo zinto indaba esindi impela. Ifuna-ke lento ukuthi ube uzo-understand ukuthi leli Bhayibheli othi uyalifunda selishintshwe kangaki. Kuningi okukhona la lamakhehlo wabonayo ibona-ke abaphathi bakho lapho abakufundisa ukukholwa abakukhandela ibandla lakho lobuKristu abaphela nje balaqala kwi-Roman Catholic lapha ukhandwa i-Christianity labe selokhu lihlakazeka fika le nkosi naye ibuye ithi ayi angihambisani nalezi imfuno zenu nina lapha kuleli bandla kubangwa nangu-ke futhi osungule i-Church of England nangu isithombe sakhe lapha uHenry naye waphuma kulo ibandla lamakhatholika leli. uMartin Luther naye sephumile naye i-council khona laphana, Council of Trent
njengoba khona leya council of nice ngiyakhuluma ngayo la kwakhandwa khona i-Christianity. Yilezi iqhaga-ke zaseRoma ezisikhandela lokukholwa-ke, njengoba wena usuke uthi hhayi izwi likaNkulunkulu. Cha, nawo umdwebo la sebeqala-ke lento sebeyiletha la, yalibona nanti iflegi labo laphaya. Abelungu sebeyiletha e-Afrika-ke lento, nanti igama yakhumbula umuntu ongangakhuluma ngayo, ngaze ngaveza isithombe sakhe, uDavid Livingstone. Nanti idanyana lapha bebeku ilake iTanganyika lapha babekhona wenziwe lo mhlangano okwakukhona kuwo naye uStanley. Abaningi nje babhaliwe lapha indaba ende nakhona nje thola ukuthi isikhathi ifika lento obani abanye ababekhona, kodwa-ke i-artist lapha yasidweba-ke lesi sithombe namakhamera phela yindlala yabe isibadweba. Isayindeka indaba yakhona-ke yabo. Ama-topics akhona inqwaba yabo, la ne-mission zase-Ethiopia manje, independent churches yabo, Spirit of Zion type churches. Ngakho-ke nala sebekhuluma ngazo-ke inkolo yabona, Islamic lapha nayi Hinduism, Buddhism, Jainism, zonke lezi inkolo lezi yayibo nazi zibhaliwe laphana. Ukuthi phela kunzima, yazi le ncwadi mhlawumbe sengayitholela ekubhali nayi colonization la echaza ngayo khona, neqhaza labanjwa yiyo i-Christianity, ama-missionaries ukuzogqilaza abantu ngalento ayiqukethe le ncwadi. Nabo George Washington, umongameli wokuqala wase-America. Iningi lento leyo futhi, kuningi kakhulu. Kodwa-ke iphuzu lami bengakhona ukugabisa ngale ncwadi, bengiqonda ukuchaza ukuthi kuze u-understand kufunakala ama-basic anjengalawo. Ngiyayibona into ukuthi sasifunda sizingane kanjani. Uyabona nje lapha ukuthi kwakukhona ngisho abantwana abancane ababedonsiswa iy'nqola lapha kuthiwa kuze iy'nqola zelahle ey'mayini. Okunye ngikuchazele laphaya nakule phathi engicina ukuyenza leyo, ukuthi labantu okubhalwe ngabo lapha suke ufuna ukuthola incwadi ye-history, uthole ukuthi lowo muntu wayebizwa okuthiwa ubani, igama lakhe, njengoba banamagama amaningi abazifihle ngawo lapha eBhayibhelini. Njengaye uPaul Titus nje lo kade ngikhuluma ngayo, iyanqamuka la eyaseRome. Nayo iRome njalo yayihlukene ngalombuso wayo, ngoba khona i-East ne-West. Kwaqala i-West yona yafike kuyaba namakhosi ngaleso sikhathi sikaPaul Titus, wakusabusa yona-ke i-West ngalesa sikhathi esidala. Nangesikhathi sokuzalwa kaJesu kuze kuyofika ku-500 AD kusaphethe iRome le eyayiphethe i-West. Kwaze kwayofika-ke isikhathi sokubusa kwe-East okuthiwa kuqale ngo-800 AD kuze kuyofika ku-1450 to 1453 AD. Kwasekile ubukhosi base-West-ke la. Khona kunjalo bafethu, ukuthi-ke ngaphambi-ke ufanele uqale la bese uyahamba usuye eBhayibhelini. Lapho uzofika uthole khona ukuthi kanti nasi isithombe sikaJesu, nanga isibazi sesibaziwe khona eRome. La kwasuka khona insizwa ezelwa uPope, yathi mina ngifuna ukuba i-starring manje kulo mlando weBhayibheli, fakani mina. uCaesar Borgia noma abanye bathi uCaesar Borgia. Wasengena kanjalo-ke emlandweni, uyazifaka lezi zinto. Ikona kwafika ngobukhosi mase kubusa fike kuyithande le ncwadi. Le ncwadi imnandi. Ubani starring lapha? Ekuthiwa starring usibanibani, sethiwa hayi fine igama lami phela ngundaba ezithi. Esengena-ke noPaul Titus wangena kanjalo-ke, waseba yiqhawe kodwa elingenzanga lutho eBhayibhelini. Kwaba ukuthi afakwe nje. Wasefakwa-ke lowo mlando wakhe-ke
base befaka nale ndaba ukuthi uJesu wafela izono zabantu. Angithi bayazi ukuthi umuntu omnyama uyayithanda into ekuthiwa yabona ilwelwe. Unalobo bulwane njengebhubesi. Ibhubesi lithanda into engathi ngayibambela yona, yabo. Lidika-dika eqala ngaphambi balidle. Manje nabantu abamnyama abelungu baba ne-strategy, bababona ukuthi hayi lezi zinto ezimnyama zidalwe ngale ndlela ukuthi into akube sengathi bayilwela, ngoba manje angithi uyezwa silokhu sithini, safelwa, yabo. Bese-ke sinamathela kakhulu kuleyo nto ngenxa yokuthi safelwa ngaleyo information, ngoba inkinga ekhona nakulo mlando weBhayibheli maningi amaqhawe anzima kakhulu. Khona ngisho Eliya, izinto ezingafanga ezavele zandiza ngenqola yomlilo, yabo, okufanele ngabe ziyabatshazwa, kodwa amaRoma abe sekhanda lesi sithixo sawo, okuyisona esasilokhu sibatshaziwe, ngoba phela eBhayibhelini umuntu bebatshazwa ngesikhathi sakhe. Ngesikhathi sikaMose wabatshazwa, ngesikhathi soSamsoni noGidiyoni, amaqhawe akhona eBhayibhelini nawo abatshazwa ngesikhathi. Onke umuntu ubatshazwa ngesikhathi sakhe. Mase sedlulile isikhathi sakhe, sekuphelile, subabazi sekubatshazwa umunye osuke ekhona ngaleso sikhathi, osuke yiqhawe letho uNkulunkulu. Nangesikhathi sikaDavid nakhona batshazwa yena. Manje lapha ngale promotion yenziwa amaRoma ngalo Jesus Christ amkhandayo, osabatshazwe ama-centuries and centuries, kuthiwa indodana kaNkulunkulu. Laba abanye babe yini bona, yabo. Kukhona amaqhawe laphana Enoki, izinto ezayihamba ziye ezulwini ziphinde zibuye, ziphile enganangcwabe kuthiwa zagcina zihambe udu. Ngelinye ilanga bagcina ingasatholakali-ke, seyihambe waya zangabuya zayezulwini. Manje angithi yabona ukuthi amaqhawe a-powerful kangakanani akhona lapha eBhayibhelini. Bese laba base beqhamuka-ke ne-promotion yabo-ke yesithixo sabo abasikhandayo. Kunalapha kuyalewa, liyabhubha, wakusayiyo njalo futhi i-colonization nakhona la kusabhujwa kuliwa, kubangwa njalo lowo mhlaba wethu. Hayi kakhulukazi nakuba befundisi kufanele beqale phansi bewenza i-history emabangeni aphansi, bese-ke beyafundisa, beyekele into ethi umuntu iBhayibheli ufunda ngomoya ingcwele, into engekho leyo, ngoba incwadi yomlando leya and kuyanyiwa lapha eBhayibhelini, kuyafiwa. Yizo yabona izithombe ey'velela ezakhona izinto ezazenzeka khona kulawa mazwe, nje ubona kushunqa kanje. Kwakubhujwa khona lapha, kukhulunywa ngayo inkolo, kubangwa yona, ucolonizwa abantu. Naba Napoleon Bonaparte, lowagcina eseboshelwe eSt Helena, eboshwa amangisi khona. Ake sibambe lapho sekuvile, lapha sesizingela iy'ncwadi sifunde, ngoba ulwazi lolu lukhona. Umlungu lo ufika kukhohlise, kodwa khona futhi iqiniso afika libeke. Wena okwakho ukuthi uhlanganisa ama-pieces, usuyabona Ntonxe, unangi lo muntu, yabo. Njengoba kade ngikhuluma nangegama elithi Kesari, ukuthi ibona osiza laba, futhi leli gama elithi Kesari lisho inkosi, liyi-title, yabo. Ifana negama elithi Faro, nawo uFaro uyi-title. Kodwa wena uma uzofunda iBhayibheli kuphela unganayo i-history, uzothatha sengathi uFaro kwakuyigama lomuntu, ukuthi uFaro wayenenhliziyo embi, kanti kukhulunywa ngesilo. Nawo-ke lo mbanga ebengikhuluma ngawo eBhayibheli, ukuthi ubangwa ukuthi ayikho le basic history, ngoba ngesikhathi iBhayibheli noma ngingalichaza ukuthi lihlukanisekile, khona iBhayibheli elaseliqonde eRome, njengoba lisuke lisho nje kwabaseRoma, liyachaza ukuthi seliqondene nalawa amantaliyane namaGreek koRome. Hhayi wena yakho indaba ikhulunyiwe ngapha, nemithetho wanikezwa ngapha koDuteronomy noLevi noNumero, kwaqedwa nje ngawo kwiTestament elidala. Kwafika i-colonization le elapha angivule le ela i-colonization eqala lapha njengoba kwase ku-1 BC, angithi yabona kwase i-colonization nanka ama-Greek and Romans aqondene no-500 BC lapha. Uyabona ukuthi ayisefikile, ayisekhona, ayisesemandleni. Nami noma ngelona iqhawe, kodwa inyamazana ake siyicinge ngala ilele engakhona, ngoba
abanye abantu bahlakaniphile kakhulu lento engikhuluma ngayo la bangasheshe bayithole belibone lonke iqiniso layo ngoba manje sidlala abantu abanemimoya yobungoma mase-ethi umoya oyingcwele kanti useyayibhavumulela nje. Ayikho lento evangile ukubhavumula ukubhonge kakhulu. Lento i-history yobubona nje kade ngiwaveza amagama umlando lo wonke neBhayibheli isafana nale ncwadi le ukuthi nje phela incwadi sikhiphe kwavela obala ichaze kahle ngalowo muntu lo muntu wazalwa nini uyini manje eBhayibhelini abakuchazi konke lokho abakaze bakutshele nje uPaul wazalwa nini eBhayibhelini. Futhi mawusukule ncwadi lapho uzo-understand khona ukuthi kwakuliwa futhi kwakubangwana yabo. Manje eBhayibhelini vele uqhamuka usukhothi ivesanyana elilodwa ongaliqala ekuqaleni lo bade ngikhuluma ngaleli vesi nje lokuthi kwathiwa isangoma sibulawe kanti nalelo vesi lithathwe ngasekugcineni kwakhulunywa ngawo wonke inhlobo yomuntu, izifebe, abantu abacelebrate oChristmas, ama-Valentine, o-Halloween. Kwabalwa nje izinto eziningi ukuthi labo bantu abanjalo abahlobayo ngendlela yaseSodoma abagunda ama-feint, abafaka ama-wave, ama-tattoo, zonke lezo zinto lezo. Kwathiwa lowo muntu lo uma eke wangena kubantwana laba abangamaJuda bakaNkulunkulu abakhethiweyo kufanele abulawe lo muntu. Mawafika umuntu phakathi kwalabantwana laba bakaNkulunkulu okwakuthiwa ngamaNazaretha angene phakathi kwabo agubhe ukhisimusi lo muntu obulawa nokubulawa. Kwabalwa kwaze ufika nakuso isangoma ukuthi kuthiwa vele sibulawe nje sihambela kuthiwa masingene phakathi kwalaba bantu asifunakali phakathi kwabo masiba nenkani zona singena-ke phakathi kwabo kuthiwa ayikho into efaneke benze kufaneke besibulale kodwa bengamyeki naloya muntu ohloba ngendlela yalaba yaleza zizwe lezi zazingafunwa uyena uNkulunkulu ngendlela yaseRome. Kubalwa yonke into nesitabane sibalwa khona lapho kuthiwa bulala konke yabo. Kodwa manje mabefunda abantu eBhayibhelini ngokuthi abaqala iverse 1 baqhama sebecaphuna lapha sebethi akubulawe lesi sangoma. Kanti baningi ababulawayo. Kufana nale ndaba yengulube, angithi indaba yokudliwa kwengulube isiTestamenteni Elisha la kwasekubhala bona futhi oJosephus of Arimathea beqamba amanga lapha befuna ukufaka lamasiko aseRome. Ngoba uJosephus wase-Arimathea angimtholi la yazathi ngizothola noPaul zonke ngimbheke kwezinye incwadi. Wayesedayise abakwaJuda uJosephus wayemjuda wase ngena kulamantaliyane-ke esefaka nezithixo bathe zikhona njalo izithixo ngibona la esefake nezithixo khona lapha kwaJuda kwa-Israyeli ethempelini laseJerusalema afike wayifaka lezi zithixo. Wasethi-ke uPaul kufanele akhonzwe naye uNkulunkulu nomndeni wakhe uNkulunkulu banguNkulunkulu. Anqaba amaJuda wasuka izimpi abulawa ebulawela ukuthi awafuni ukukhonza uPaul njengenkosi nomsindisi. Ngoba uJoseph futhi phela wayethi yona le nkosi uJesu ayikhuluma ngayo ukuthi izobuya uyena lo sebuyile. Base befaka nalamasiko abo-ke bafaka ingulube nazo zonke izilwane ezazingadliwa ababeyithanda kakhulu zemigubho yabo yakhona eRome. Ngoba ama-Romans awakwazi ukuphila le misebenzi yabo mayenza le micimbi yawo le eyimisebenzi kubo funeka iwayini libe khona. Uma kwavala iwayini wavala amakhekhe wavala ingulube usubagqilazile ngoba manje umcimbi wabo awupheleli kahle. Ngathi becolonize uIsrael kufanele bayizifakwe lezi zinto kwaIsrael base bezoyibhala la eBhayibhelini. Kwathiwa uPetru wabona isibonakaliso kwathiwa hlaba udle kuvela izilwane eshidini. Into engekho ngeke uNkulunkulu akhulume umthetho aphinda uzophikiswa usuphikiswa umuntu nje phaqa ngoba wayewukhulumile umthetho ukuthi nazi izilwane ezingadliwa izilwane engahlukanisile wayibhala inqwaba kuyona ingulube kuphela nonogwaja badliwa. Kodwa-ke ngenxa yeRome ngenxa ukuthi unogwaja uyasebenza kuloya mgubho wawo ka-Easter oyisithixo kufanele ungene lo nogwaja manje uzongena uzobekwaphi ngoba mase kwenziwa lo mkhosi phela makufanele kudliwe unogwaja kufanele kudliwe. Hhayi ake sibambe lapho ingazibe inde kakhulu kodwa indaba nje ilapho ukuthi
awuqala ubambe i-basic kuqala, awuqala uphume lapha kumoya oyingcwele. Musuqala ubambe i-basic, ukwazi ukuhlukanisa ukuthi eBhayibhelini kwakunabantu abamnyama nabelungu. Abelungu bacolonize abantu abamnyama, abelungu base befaka amasiko abo kubantu abamnyama. La kuleli testament elisha yila kwasekunala belungu khona, laba abaseRome nabaseGreeks. Ungazange ukuphikisa iTestament elidala okuyilona eli-original Bible, uliphikise ngalaba belungu, imithetho eyabhalwa yilaba belungu engibaveza la. Ngoba nalo iBhayibheli ngoba liyincwadi yomlando lifunda ngako ukuthi kufanele ubheke ukuthi la magama ayikhulunywa ngubani. Ilapho ufike uyithole khona-ke impendulo. La kukhuluma uNkulunkulu, la kukhuluma ebani? uPawuli. Ubani ofuneke simlalele phakathi kwalaba bantu? Usuyayithola-ke impendulo. Uma wena ungaseRome ulalela uPaul. Uma ungaka-Israyeli e-Afrika ukhonza uNkulunkulu umenzi wezulu nomhlaba, ulalela amazwi kaJehova awakhuluma ngomlomo kaMose. Sihlukana lapho-ke lezi zinto, ingakho kuba sengathi kunombango ngoba ayihlanganiswa. IBhayibhelini uma umlungu wena uyazi ukuthi ngiyobheka ngale ey'ncwadini zoPaul lezi eziwu-14 ayibhalayo. Kusukela kwizenzo nje kuya le, ngiyajabula kakhulu uma ngiyi-Ntaliyane ngoba kuzobe sekusekwa nale ngulube yami engiyithandayo, bese-ke ngiyayidla-ke. NoJesu-ke lo yisithixo okuthiwa nje ngaye negazi lemvana ziyohlanzwa zonke. Ungena lapho-ke umuntu waseRome othanda ukuba umlungu, othanda uNkulunkulu, ungena ngapha ngakuMoses. Sihlukana lapho nje phakathi lento, icacile le ndaba. Sibonge lapho. Kuyaguqa ikhumkedlela mzulu ngafuthi umkhulu into engisuka phakathi. Amen.